A very warm welcome to Unazine Zindaba. Please don't forget to comment and like. So now guys, labaningi bethu are now glued to our screens. La khona silandzela the Madlanga Commission. This is where we have the presence of Mr. Nhlanhla Mkhwanazi, where he's been cross-questioned by my commissioner, and he was just stating my facts and bringing forth evidence. He really did not start an Agangane, and this is because of the allegations that he had made back in July. And these allegations really do implicate a number of powerful names. Lana Gazi Sikuluma, about your powerful politician, businessman, and abantu nje that are in high ranking within SABS. Ayi, sanibonani. No, Cyril Ramaphosa bengithi ngiyayazi politics. Yabo uma ukhulele ANC from the age of 12. Ulibe ukhona kwi-ANC. You think uyayazi i-politics. Hayi, Cyril Ramaphosa hayi uyinkunzi. Ngiyakuvuma baba wabantu. Hayi, uNtswembu. uCyril Ramaphosa uma edlala i-politics ushaya ngisho laba ahamba nabo abamshayela ihlombe avumelana nabo abatrape for ukuthi kugcineke ifiso noma ke into ababevumelane nayo noma ngayo namabhunu. Athi guys scenario ngoba ngiyaphuthuma. Uma uCyril ethi no mhlambe ngisho ngithi akume ukuboshwa kwabantu lokho kunormal, where you've done a case and then kudilwa ne-criminal matter yakho, you are found guilty or not as an individual. uCyril Ramaphosa uthi no asiyinwebe at the back of his mind mhlambe ke uyenza leyo nto namabhunu la asebenza nayo, because we all know ukuthi emva kaCyril khona abantu abamhlophe abamphushayo. No, akungabi i-criminal issue for now, ayingayi ecourt. Lento le asiyinwebe, siyenze i-commission. Abantu be-ANC ya yabo, sinabo emagroupini ke. So wonke umuntu osupporta mhlamba abo comrade Senzo ngaleso sikhathi ebe celebrate ukuthi hey uCyril wayidlala thina ke esilwayo besicasikile, yabo ubonile MK bemasha ingayifuni into ye-commission. Sikwatile. Nami nje bengikwatile ukuthi yabo sekudlalwa ngathi bangabosha abantu. But I'm realizing ukuthi bantu be-ANC nanje bantu abalandela politics, nginombuzo la ukuthi uCyril uyenze lento deliberately noma bengekho aware ukuthi uma wenza i-commission izonweba. Uyabo manje seyikhuluma ngabo Bhekicele, seyikhuluma ngalo mfo wekhaladi lo. I'm sorry ukuthi wekhaladi ngoba phela angithandi sithi amakhaladi lo we-independent colored banibani lo obelwa noMkhwanazi, yabo seyidonsa lo uchief wase Ekurhuleni, yabo isiyanweba isifaka abo Paul lomlungu we-ANC lo uyispin doctor lese ANC. Ngimzwile uMkhwanazi esekhuluma ngepresidency ukuthi they ignored ama-request wakwaMkhwanazi, yabo isinwebekile. Uyabona ukuthi ukube beyi-case nje yase-court beyizoba in a small scale, ithi ngisho njalo because I'm not familiar with legal terminologies. But now it's becoming broad, this thing. So nginombuzo-ke ma-politician engifuna siwuphendule, knowing ukuthi kuvelile ukuthi uCyril umuntu oyiziphukuphuku nje ozothi uCyril was correct. Kuvelile uCyril encoma ukuthi i-DA iyasebenza kakhulu okudlula i-ANC. Simzwile futhi uGwede Mantashe ethi amakhansela we-ANC ziphukuphuku eyikwazi ukucula nje kuphela eyingayazi service delivery. Thereafter then uCyril wangena wathi into e-right, i-organization e-right nje la eSouth Africa i-DA
yabo. So ngiyazibuza ke ngihleli la ukuthi was it deliberate? Ake ngiqale ngokuthi ingabe uSirile bezama ukuprotect uSenzo nabobheki mhlambe nabo nathi imithetho ngokwenza icommission noma he was throwing them under the bus deliberately. 2 umbuzo enginawo uthi ingabe uSirile beyibona ni danger ukuthi mangenza i-commission of inquiry lento izovuleka and then aginqe i-ANC ngoba manje bonke laba bantu abala abe-ANC ba-1 or 2 abangeyona i-ANC. So yonke lento enama-drugs and other things ifaka i-ANC. But i-question ethi ke uSirile bekubona yini ukuthi uginqa inhlangano yakhe noma bengabona ukuthi uyayimosha i-ANC ngoba njengamanje nje i-ANC ingcolile. The-ANC uGwede Mantashe who's a chairperson of the ANC says nina